Ngibingelele umphakathi wonke wakaMazimazane, ihlobo, abangani, umndeni wonke wakithi la ngizalwa khona, nomndeni nabantwana bami bonke nabazukulu bami. Abantwana bami bathathu, intombazana nabafana bawu2. Abazukulu bawu9 manje. Intombazane ishadile kwaNgwezi. Umfana wami firstborn yami ishadelwe uMamhlongo. Bese kulona koshada namhlanje indodana yami yokugcina Magcini. Ngifuna nje ukujabula kakhulu ngoba uNkulunkulu ungenzele umusa. Lokho uNkulunkulu angenzele khona kukhulu kakhulu. Uyisibusiso ukuthi ushadise uzoshadisa nje nendodana yakho yokugcina nengane yakho yokugcina. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngoba khona ukwazi ukuhlonipha kwami, kepha ukwazi kaNkulunkulu ukuhlela kaJehova. Ngifisa ke ilokothe ezinhle bebonke benzeke izinto ezinhle, baqhubeke babe nezibusiso. Lo mndeni somkhulu ngoba abantwana abazukulu abawu9 nabantwana abathathu. Ngifisa ukuthi bonke uNkulunkulu ababusise. Nalabo abashada namhlanje uNkulunkulu ababusise, bahlale kahle. Imishado yabo labantwana bami bobathathu ngifisa ukuthi ibe nesibusiso. Bahlale kahle nje. Kungabi bikho kubaphazamisayo nezingxabano nani kodwa nje into zabo zonke iqonde zibusiseke. Ilesi sibusiso umzali uyayengajabuleli ukuthi yena ayithole ihleli kahle noma kwenzeka izinto ezinhle kuyena. Uyayifuna ukubona labantwana uNkulunkulu asuke emenze wababazanyana, umzanyane wabo. Ngoba abaka uNkulunkulu kodwa uthe uNkulunkulu angibagade. Ngijabuliswa ukuthi ke ushuthi ngibe umzanyana omuhle kubo. Ngabakhulisa kahle. Kubonakala ngokuthi izinto ezenzeka kubantwana mangabe ungabanga umzanyana omuhle, kwenzeka izinto ezingezinhle noma baphenduke babe izinto ezingezinhle. Ishuthi zeluleko zami bayilalelile, benza njengoba mina bengifisa ngokukaNkulunkulu. Ngaleyo ndlela ke ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu konke kuwumusa wakhe. Ngiphinde ke futhi ngifisele bonke abantwana abakhona nje umhlaba wonke ukuthi kungenzeka izinto ezinhle kubona. Ngoba ungakhulekeli abantwana bakho kuphela, usuke kufanele ukhulekele nabanye abantu nabo bethola isibusiso. Mhlawumbe bawusithola ngawe, mhlawumbe besithole ngomunye umuntu. Kodwa nje ngifisa ukuthi okuhle akwenzeke kubantwana esibazalayo. Njengoba sengishadisa nje indodana yami yokugcina, sokuzoqala uhlala abazukulu manje. Umzukulu wami oqala una19, qedile ugrade 12. Uye DUT engekufisa nangayo ukuthi nayo mamaduze nje bese yashada. Kahle nje ngifisa ukuthi noma befisa isikhathi sokuhamba emhlabeni kodwa bebe right bonke. Bekwazi ukuyimela, baba namakhosikazi right, bathole onina ngoba bese kuwonina babo. Ngiyabonga kakhulu umphakathini wonke. Kakhulukazi kodwa ke ngibonga uNkulunkulu ukho konke amenzela khona. Ngibingelele kubo bonke abangibukayo. Mina ngibongiseni wakwalanga ngumalume kaMshana lapha oshadelayo namhlanje. Ngithi ake ngizosho ukuthi cha umcimbi kaMshana sinawo la muhle. Sibe sifisa futhi ukuthi yonke into ihambe kahle. Konke khona la ekhaya kuhambe ngendlela. Umshana wami ngimkhonze kakhulu and ngiyacela ukuthi impela izinto yakhe yonke njengoba ikhona nje la ekhaya ihambe kahle. Ngimfisela izinto ezinhle, ngimfisela umshado wakhe omhlophe omuhle. Yonke into uNkulunkulu ihambe naye, ebenzele yonke into ibe yinhle. Amen.
Ingakaliwe, indama kuwe, loba
abaqala behlawule kusukela manje hayi abaqala behlawule kumanje abahlawule noma ngofiki aledi hamba kanjani athi ngunike nomganga ongawakhoma awuyaqabela manje oma wesiswa semambatheni leme nje palini kahle kakhulu bawo uyabona ukuthi ngathi kuyalunga phela aliphusile ikonyane sihamba lalo njengoba kuyahanya liphusile phusile ikonyane sihamba lalo kuyahamba aliphusile phela Bom, já não comoro muito. Akayezwa la muntu uyakhuluma la muntu akakuzwa la muntu. Okay then Ungaziphe nentambi khipha intambi ungaziphe nayo. Ungaziphe nentambi khipha. Ane
bakhona ogogo bazomkhombisa. Hambile yonke indawo. Ngifiyele ishomo. Bukan cuma sabu bukan. Man, bukan langsung siapa. Lah. Emba faga ile pe. Uma ni silokhuza silobele kodwa ngicabanga iquality
siyabonga boZungu mase nesivulele singaba kwangotsha sibonge umukeleka bokhwabini ekhaya ukuqala lokho ukusithoba-ke nanokuthi-ke phela sekuyahanjwa sekuyimithi esibadala esikhona basekhabayo nosixolela lapho esinamaphutha khona amaphutha enzeke ngizothi nqampu nje la ekutheni umfana ungichazele ukuthi abakwaZungu basebenze kanjani maqondana nokulobola wathi cha akukho sikweletu basebenze kahle bonke ngakho-ke ngabuza ngathi la ngoba phela kusokuye ukuthi uma kuganisela nathi omunye ngahafula la wena uyoyithengela ifenisha nomkakho phela ngoba yokuthengela umuntu manje into ngoba wena bawuyazi into abayidingayo laba bantu awubazi laba bathintana khona ukuthi ngifunani wakwami ngifuna okuthile okwabo-ke lokho ungichazele nangalokho ngathi nachamana avumelana kahle kuhle lokho sophele sokujayeleka ukuthi kube njalo engisho ukuthi-ke boZungu ngiyabonga kakhulu ngendlela umfana engisuke ngichazela ngayo ukubambisana kusuka iy'ngane zibonene kuze kufike manje angaze ngithole iripoti kumfana ukuthi umkhwenyana useke ingane yafika inama-blue eye yafika noma ithi ngihlukumezekile noma ihleba kunina unina ehleba kuyise ukuthi hayi suke kwakhona lapha ngibamba khona kabuhlungu mkhwenyana angaze nguthola ngazi-ke noma bangifihle njengekhehla kodwa nje-ke siyakubonga khona lokho uma kungekho lutho esiluzwayo engisho ukuthi-ke boZungu ngibonga kakhulu enganeni yomfowethu kumzukulu wami umzukulu-ke mina okugula-ke okhulunywa ngomama naye umfana mina nje ngiphakamisa ukubonga ngendlela okwenzakala ngayo khulekela okukodwa-ke bogwabiwe nongotsho ukuthi kusasa ngithi uma ngifika ngithole sekukhona okugijimayo nami ngibize hawu ngisengikona ngiyojabula amen uNkulunkulu engathi angasibusisa nje ngalokho ngoba phela umuzi wakheka kanjalo naye umntana amazisi umzukulu wamaziswe esesekhaya amen so hawu sikhulekela lokho ukuthi uNkulunkulu angathi angehlisa lokho cha-ke ngeke ngikhulume kade ngizodedela abanye abaseduze nawo umntwana nami ngikhuluma lokhu okungangami ngiyabonga kuzogcina khuluma ngokwazi ngifuna ngizomudumo ukusethuzane nengane kodwa singathini mzwa Gwabini siphakamisa ukubonga nje ingane kamzala lena kimi angiyazi lelutho kuphela nje singacela ukuthi nisigadele nisiphathele kahle ngoba usemncane nomntwana usazoba namaphutha lapha nalapha nisibekezelele nje kuhlalwe phansi kuxoxe amaphutha ayenzeka lapha nalapha ngabe ukuthi nje qala ukufika la ekhaya sekuthiwa awusonile njalo sekubiza ubaba cha ke nihlale nawo umntwana nimyale okwedlula lapho-ke usengabizwa kubaba ukuthi hayi sekwehlulekile njengamanje eyenu lengane njengoba siyilethile nje eyenu nayo niyiphathe njengey'ngane zakhona la ekhaya lapho yona khona uSwazi libe lincane nitshele nje ngendlela yokuthini kusekuncane nkosi yami isencane le ngane isencane manzini siyacela nje usigadele manzini ingane kamzala siyabonga
into engiyaziyo mina ngayo ayikhonzile ukukhuluma ngeke ngihlale la ngithi uhleli ke impela wena ngazi ukuthi endlini niqatshela akayikhulumi manje xoxe khona ixoxayo ukuthi njokwaqala istory nixoxe akhuluma ngahlala nje lo shona engingasho lutho enza kwenzayo ukubuka nje athi ngicabene idalo ngisho ngisafunda isikole ayengidlalo nje nami nje ngoba bwakho ukasihlale nje ngimele ufunda bephendula ukuphendulayo okuningi ngeke azakuqala indaba ukuthi baba seqala istory esitheni sekuyaxoxa kuyahlekwa yinto ayithulela phendula mawungasho lutho futhi angisho lutho lonke nohlala nje lo shona ngingasho lutho angabe ngibukela TV ngabukani kodwa uqoqa nje ukuthi uyakhipha izinto xoxe khulume kuyele hayi ngathula nje yabo wena ongamazi ungazi ukuthi mhlawumbe uyagula noma unani athi nje hayi abantu mhlawumbe ngathi yona nto ke kodwa ngicela ukhona wakhe nabo ujwayelana phela bayikhipha ngajwayele kodwa nje shoti yona into engiyibutha umuntu ongamjwayele angaze ethi ishilengane nani icasukile njani hayi ixoxe lutho yathula into ayiphendulayo so nikhuluma ukuthi mawungasho lutho akasho lutho hayi ke indaba entsha ngaqala uye nixoxe yathula akugula ke umuntu ogulayo ngeke ngazi kodwa nje hayi akaze mina ngigulela lokhu njaba khona yaze ngakhola iyodi into yamenza wayegula futhi wayesemncane angazi bakwenzeka kanjani manje angazi wayeneyinwele esikole sakufunda futhi unazo inwele ekhanda nithi unwele nje usho uyagunda ngelilanga ngizoba isifunda standard bani avela kukusene bhala amehla ngabona edonso unandi ngani odokotela bathi ikele eminini hayi bahamba phinde yangabona yabona maye umgundile nje bevela bhala amehla ube senjengabona inhlobo lutho enze nje umdonse kodwa nje kuhamba isikhathi kahle futhi kwakugula isinto nami ngayiqala lokwenzeka ukuthi mamgunda ikhanda uvela ngamehla avaleka ngabe sabona angaboni umntobo hayi ukuthi alibhekile avela avaleke nje adonse nje kodwa ke kwahamba ke ukuthi vele bengasagundiki angazi ukuthi kwakubangula yini mhlambe nami namanje angazi izona zinto mhlambe ngathi ayikhona hayi okuningi hayi lokubabesho mhlambe lokhu kokubhala kokwenza ngabona angazi konke abantu bethu abantu kunemoya noma ngingazi ukuthi bethatha ukuthini kodwa kusho into eyikhona oba why izivela into engeze ngayibona nami ukuthi vela ngabona emehlweni kodwa nje akuyinto ke mhlambe ukuthi iyona into emphathayo emenzana nayo ngazi ukuthi mhlambe uma ukuhamba thina wenze njani kodwa nje hayi bekungakahluphi ngalutho kanti ongalolo lokho waya esikoleni wafunda wayehlaniphile uhlaniphile indawo yakhe ayahlaniphile yabona ukuthi ngathena athola eyaba u7 eyakandele emntwana athi ngibuya emsebenzini wayengifonela baba ngikwazi lento observe ngiyashutha hawu yini na hayi inkilima hawu into ke lokho ngizothi ngiyagcina manje ngishumayela athi umfundo sakhula nje emncane eqhubeka esifunda ngangitshela uxoxa ngithi mina kuye ke ngiyabona ingane iphuma emaphepheni emalanga ngizothi ishaye uthi sino8 aba9 engaba wenzekile athi baba ngizokuthola lokho ngini ngizokuthola ngoje ngizokuthola hawu wathi bese kuthola impela ngathi yile ngane kodwa mina ngizokuthola baba lo nami ngiyophuma ephepheni uyobona lokho umlando ngithi mina hayi lungile ngaphela kwaphuma ngabona nje sengitshenta ngozwela Josepha sibiziwe siyokungaphuma kwamphumela hawu yini na hayi baba ngiyangazi ngasho wathi ngiyokela imali yona into ke nami ngayibona cha umlando awuqopha impela nje kumlando ngangijwayele ngahla ngibuka ku TV nami ngithi labantu likwenge izingane inani emakhanda cha wakwenza lapho cha izawethu nonke bobulawayo singekho ukuthi sigeqa amagula singemuvi siyabonga ukuthi lezi ngane ziqala lo hambo lwazo zizodwa singazi thina kuze kufike lapha ukuthi zona ziphumele obala ukuthi hayi akusekho ukufihla manje hamba kithi umuntu uzakhela yena umzi wakhe
njengoba sebeshilo nje-ke ongotsho ukuthi cha okomkhuhlane hayi akaze benomkhuhlane thina njengathi bogwabeni sikhulekela nje okukodwa sengathi kungabanjwana njalo kuze kube leli gama elithi abanye bezisohlukaniswa ukufa kodwa-ke mina ngithi abahlukana abantu ekufeni ngoba nangale bazaqhubeka bathandane ngoba nje mayihamba omunye uyabuza ukuthi uphi umngakho okanye oshile thuphi masibanibani usiyabuza umuntu wakhona ukuthi hhayi wenza amaphutha kanoma ekhona-ke siyacabanga ukuthi nathi siyolusa njengengane yasekhaya and-iko okunye bongotshwa nathi siwumndeni ukuthi ekuthenini-ke umuntu akadayisi angasi ngoba mhlawumbe nimlethe lapha umanthina uthengwe ngenkomo umuntu akadayisi akaze adayise umuntu awungeke futhi ube nalo inani lokuthenga umuntu njengoba kwenzeke kanjena kusuke kwakhiwa ubuhlobo uma khona lapho nakhona umfana engabonanga ngasolinye kodwa inkantolo yakhe yokuqala umfana akakwazi ukuthi angasuka eqa ubikelo ongotshwa engaqala nenkantolo yakhe ekhaya nayo futhi ingane yenu ngokunjalo inkantolo yayo yokuqala isekhaya ayikwazi singaphumi uyobikela umama iyobikela umngane ngaphandle kodwa ngicabanga ukuthi umakoti kuba nomngane inkantolo yayo nje isekhaya qala ubona ukuthi lolo daba selumunyunga kanjani uma mhlawumbe ibona ngathi lapho hayi kuyehlula bese sibaceda ake sibonisaneni siyakha hayi kufunda khona bakuthiwa kuyimpi sokungekhipi sokwakhiwa umuzi siyabonga kakhulu ukuthi kuze kufike lesi sikhathi ukuthi bephethe namhlanje nomfana wethu nje kusasa sisobe sisimwelkhama eBabalende ngokunendlela kanathi sifanele simfake ngayo eBabalende yaphuma namhlanje kuba umfana angabizwa ayikwazi futhi inganeni ukumbiza ngegama naye futhi akasakwazi ukumbiza ngegama cha lapha nje eBabalende kunjalo awumbizi nje ngegama ngoba kwayona ingane yeni mangathi imbiza ngegama ayingake kufanele ngichaze ukuthi usumama noma usungbiza ngegama lapho nje ke sicabanga ukuthi siyobukisana nje sakhane qhubeke kuya phambili sithi hayi mabande mina umfowethu lo obonimbali yakohlabisa umfowethu ongidamayo umfowethu omdala mina ayake isibengane ayinazo iziceni kodwa isici esikhulu sayo iwumuntu onenkani inkani iyafiwa kodwa ngicabanga ukuthi uMangosuthu ngoba vele sokuyobe isilwanyana sakhe uyokwazi ukuthi umthindaphi kodwa engikuthanda kakhulu ngamfowethu akhe umuntu ohlukumezayo futhi umuntu onothando kakhulu ngiyamthemba nje ukuthi umuzi lona ukhandayo uyokhanda kahle futhi umphatha kahle umakoti la ekhaya akekho umuntu isizwe ezalwa yithi nabafowethu esiphila nabo owafundisa ukuba mhlawumbe onodlame kubantu besifazane noma obekisandla kubantu besifazane so ngasho nje ngisibonga ukuthi impela ingane yeni yohlala kahle ekhaya ngeke bikho inkinga ekhona kodwa futhi sikhona nathi uma ukuthi iyabona ukuthi hayi nathi akenzi kahle umfowethu lapho nalapho ngazi-ke mina
ngihleze ngimtshela naye ngithi hayi umakoti wakho mfowethu ngiyohleze njalo nje ngingambonile esephutheni mina ilunge kakhulu le ngane njalo mayifika uthi ezama ungichazela ngithi ngiwena obhedayo ngoba ngivele ngingaboni ukuthi ngoba yona ngisho ngibona bhuti omdala so ngicabanga ukuthi ngokubuka kwami angiboni kuthiwa sibe nemihlangano mhlawumbe lapho kuthiwa sekukhona okubi phakathi kwabo ngendlela nje abayiyona so ngiyabona futhi ukuthi hayi ungotsha indodakazi yakhe esenhlizweni ngiyambona umuntu uma ekhuluma ukuthi yabona into ayikhulumayo izimjabulise nangaphakathi uma echaza indodakazi yakhe yeah kodwa-ke ngokwempilo thina kulowa kethu mfowethu angeke ngisho ngithi khona mhlambe angakudli okumgulisayo lokuthi phiyawasha so ngicabanga ukuthi konke esayidini nami mina baba ngibonga nje ngibona ukuhamba kahle. Ukuthi uma njengoba engenile nje la ekhaya ufika nje ezandleni ezifudumele mina ngiyangathanda ukuthi ngithi umakoti ngiyangibona ngathi leli gama leli liyabandlulula liyahlukumeza mina nje ngazi ukuthi indodakazi yami uyindodakazi yami kufanele ngimthande njengengane yami ngoba vele uyingane yami ihlezeke nje mina ngazi ukuthi umagcino wami abazali yami yokugcina ngiyamthanda kakhulu esayidini la khwenyana ngokokugula akaguli ndawo akanalutho yikho lokho kusho ubhuti enkanini kodwa-ke hayi cha akukuningi mina engingakusho ukujabula nje nokubonga ngoba njengoba ngangibathole nje bebathathu uNkulunkulu esengandisele bona sebewu-6-ke manje ngoba umagcino naye nangu sethathile indodakazi ushadile sebebabili multiplyela uNkulunkulu indodana yokuqala ushadile baba u-4 sokushada unumber 3 manje shuthi sebewu-6 zingane zami-ke zonke ngifisa nje ukuthi uNkulunkulu angilondolozele bona baphile kwande umndeni babe nabazukulu lokho nje ngicela uNkulunkulu ngibone sebegijima la babusiseke nje ngibabala bonke-ke le-6 nje ebangibala nje ukuthi uNkulunkulu wenze lokuhle futhi uNkulunkulu uyena okhethayo uyena othe akathathe intokazi yakahlabisa ubazikela uNkulunkulu ukuthi yini abahlanganisa kulokho okuhle uNkulunkulu abona ukuthi fanele behlangane kanje beshada khona into azoyenza uNkulunkulu enhle sifisa ukuthi kukhonke lokho-ke abantwana bami uNkulunkulu ababusise nje bonke ngiyabonga Nathi siyabonga bomanzini ingane yethu incane sizocela nje nkosiyami ukuthi nisikhusele yona ikhona ngisho ukuthi abantu bakamanzini bayithanda iy'ngane ey'ncane nami ngafakazi ungemncane mina ngahlala 2 years belobolile baze babethi ubaba uyangigulisa ngahamba ngayangibona bona hayi ngoba ngibavuna banayo impatho ngoba sengize ngagugela khona nje angisazi isandla sakhona aze ngishaya nibaba Vumzile nayo indodakazi yami yokuqala kaZulu sicela nje-ke nonke niqhubeke niyiphathe le ngane kaHlabisa mina-ke ngiyazi ubuncane bayo sakhelene futhi asakhelene igceke elilodwa ongazi ngathi umzi wodwa ayikho into engingayisho ngalezi ngane nokodwa nje ngingabani cha ngiyathetha nje nabo bethethe
ungangokuthi nje omakhelwane abazwana kodwa thina nje silokhu sahlangana nabantu bakahlabisa alikho icala ndodakazi wami akayidli inyama yenkomo uma sipheka inyama yenkomo uya ngeplate lakhe kahlabisa ethi asishintshelaneni nayo inyama yenkomo nakahlabisa bethatha iplate laloyo behle yona ngizomenza uzoyidla ngokuhlathi ungakho ngicela Nkosi yami nisikhulisele ekhule simbone sekhulile ngoba nami ngaze ngakhula nje kazongayisalwazi sakhona cabanga ukuthi nesandla esisodwa lokho nje sikucelayo kamanzi ukuthi nisikhulisele ngoba cha yena mncane Nkosi yami mncane siyabonga mncane kodwa lithi iBhayibheli inodadewethu omncane akanamabele nabo abakhomi sebefikile uzokwenza njani na bese ethi umakoti ningangibambeleli mama nginikeni ngihambe nenkosi yami khona namhlanje uthi nje ngihambe nenkosi yami sizokwelusa ke ngamehlomane ngayo yonke indlela ukuthi ke umndeni ihlobo zethu uphile ngendlela uqhubeke ngendlela efanelekile siyabonga nje kakhulu babungotsha ekuthenini ngibonga kakhulu utomncane dodana ikhulele izalelwe esontweni yakhulela esontweni nangu baba mfundisi ikhulela izalelwe esontweni yakhulela esontweni inophawu nje enayo futhi engicabanga ukuthi namhlanje isifaka isitembu sokugcina sokuthi noma bekuthiwa kunjani khethile asikho esinye isitembu esiyobuye siqhamuke kodwa uma kahle bekuthiwa khona uqhamuka kakho kuye kuseceleni ngizokubeka nje phambi kwabo baba bayingane mina ngibheke wena ukuthi umuntu obezero uwe namhlanje ngoba engelela ekhaya ndoda mbili imlomo yodlayo angeke ufihlele ke mina angaphuma la abulawe endlala ngoba makazi uthi uyaphuma usebona usithuzi minga kobe kukuwe okwenza ukuthi kuwena umbulala ngendlela makoti akaphumi ayocela uyothekela cha lokho nje ngiyafanele ucidezelela ukuthi akaphumi makoti ayothekela thubule indaba ukhona cha awusabuyi futhi ngale kwalesikhathi athi buya ngaso sekuyashintsha kulesikhathi nje athi buya ngaso mawusho ukuthi abantu buya ngo7 noma ngo8 cha usukela namhlanje siyalikhebhula lolo page siyalikhipha angiyela siyalikhipha lelo page namhlanje wena awusakwazi ukubuya ngale kwesikhathi usubuya nganeno ngishabangani bakho kade ugroove nabo mawusho ugroove namhlanje usuphumile mhlambe noba groovayo usubaka abanye bebethi uthando alukho ngithi uthando lukhona lokubantu ababili abathandana abathandani ngendlela asubetha ningaqiqhathanisa uthando lwenu ukuthi hayi na ubhuti omdala bese thi umakoti ubhuti omdala ngani ubona wenze cha thandanani ngendlela enithandana ngayo nenza into enye phambili ibukeke ningahleki kuneso nantu yamzela umama yanqo futhi ngaboqala ngawo manje uthi uphoqile ngabe qala ngawo uyabona besidudla futhi besidudla uyamondla yabona ukuthi uyomondla besidudla angithi lo size awugqokayo uyashintsha uzoshintsha next day July ubeseshintshile enyangeni ey'ntathu mashintsha kabili-ke mesibona ehla uyamhlumeza uyamhlumeza yeah okhala ngawo lengane-ke mina-ke ngiyamazi lomntwana simalo wazani wami ingane yami le
ila ekhaya mina kade ngilandile futhi ngathi ekuqaleni uma ngifika lapha abantu bezofika kanjani ngimlandile ngempela nakade ngimlandile uNkulunkulu wangibeka ngaze ngilanda ngiyacela mfana wami uma kukhona okuseceleni delete nje akumenze umakoti wakhe ajabule awumenze ajabule uzombona ikakhulukazi abangani laba ade uhamba nabo vele phela bazochubeka bona ngoba basahamba bayibuyele ngo-9 bayibuyele ngo-10 yabo wena sekufanele ushintshe akazi ngokushaya kodwa kufanele wena ukuthi umuntu hayi bafowethu ayingisabaleki uyazi ukuthi ushiye umuntu kunjani Uthi uma ubona ukuthi kuhamba kahle kakhulu ungancane kubuyela kangotsho ucathi kupho omunye dinga i-quality time uma uzokuthiwa khona i-quality time isikhathi sakhe cha bafowethu mningi umsebenzi esazoyenza ngicabanga ukuthi ngibonga kakhulu bafowethu ngibonga mina ngiyabonga ngicabanga ukuthi siyawuqhubeka neminye umsebenzi njengamanje ngoba akuningi kuyasebenza kubhizi sifuna ukushaya isikhathi manje kwenyanga ukade namzukulu wami wagada yaxabanisa abantu ifoni yayichitha imisi hlangothi ezimbili akuwe nakumzukulu wami ngoba kubuhlungu ukuthi uyangena umuntu evala ifoni angasakhulumi mhlawumbe uye noma uwe uzibuza kaningi ukuthi wayavala ifoni mangena mina kanti ubekhuluma nobaba ngiyabonga kodwa lokho-ke nangu ungabuneki